ntombazane. Ave ngibona ngiyisilima yazi. Mnganami, unjani? Ba umngane wakho Amahle? Hayibo. And then ungichazela uthini umngane? Kungani ungibiza umngane wakho vele? So wenze njani manje Amile? Ngenzeni mina? Usufuna iskeleton namanje? Sukela manini Amahle? Hayibo. Angikwazi mina ukuthi ukhuluma ngani. Futhi mina ngimfuna uskeleton. Buka nje Amahle. Awukwazi nanokuphika. Yini inkinga yakho ngempela? Ngiyaxolisa Amile. But I think nami ngiyamthanda uskeleton. Umthanda sukela manini Amahle? Ngokutshela nje ukuthi iskeleton engijabulisa nisugijima ephosa kuyena. Anginjalo Amile. Kunjani? Kunjani Amahle? Wena ubungenandaba noskeleton umfuna ngoba nakho ixoxele ngaye. And ujika lapho uba nesibindi songibiza umngane wakho. Kodwa nawe mngane, bongamele ukuthi ungitshele ngokuthi iskeleton kujabulisa kanjani. Bongamele ungitshele ukuthi kwenza ukhohlwe ngomshayi. Oh. So wena excuse yakho le. Iphutha lami ukuthi uxoxela ngoskeleton. Ngiyaxolisa Amile. Ukuthi nje nami bengifuna ukuzwa le happiness oyifilayo nawe uma unayo. Ngiyaxolisa kakhulu Amile. But please, sacela bandla ukuthi uskeleton kube umuntu wethu. Cela ukuthi simshare just like how we did kumshayi. Amahle yinja yexoki yazi. Kahle kahle wena ufuna ungibona ngiyihappy eh? Uyona inkinga yakho leyo. Awufuni ungibona ngiyihappy? Ngiyafuna mnganami. But please, cela ukuthi sijabule soyi-two. Nami phela ngiyafuna ukhohlwa ngomshayi mngani. Amahle please. Awuyeke ngibiza umngani wakho. Sukwenze wacacisa na uyena umngani wami into awuqali. Umngani unjani ungakwazi ukujabulela uma uhappy? Umngani ufuna yonke into ibe ngaye. I-fake friend leyo. Musukukhuluma kanjalo Amile. Yazini Amahle. I'm done. Ngithatha uskeleton khona ngizophuma kuwo. Amile, please. I'm done Amahle, ngikhathele wena. Skeleton athi kubuze kahle. Wena ubona i-right into ofuna ukuyenza. Ukubona ku-right ukuthi ufuna ukuthola ex omjida wakho. Mshayi mfethu. Ngiyakucela. Cela uzame uku-understand bra. Ngi-understand Skeleton. Wena ubona into ofuna ukuyenza, ufuna ukubreak i-bro code. Mfethu. Ngiya-understand ukuthi lento engifuna ukuyenza ukuphula i-bro code. I think ngimthanda ngempela u-Amile. Umthanda ngempela u-Amile? Wena uqale nini manje ukuthanda u-Amile? Ram, into engizoyisho ukuthi ngiyalibona iphutha lami. Ngiya-understand ukuthi uzizwa kanjani ngale ndaba yami no-Amile. So ngiyakucela, cela ungadini. Cela u-understand ukuthi angiwacontrol ama-feelings ami. And vele nawe ubusubuyelene no-boss lady. So indaba yami no-Amile akumele ngabe yakucasula kahle kahle. Skeleton, asula ngempela kanje ngamanje. Awu-understand. And ubhizi uzenza isilima la. Maningi ngaba amantombazane la into uzomuba ungawashela. Kodwa uzokhetha i-ex yami, uzokhetha u-Amile. Mfethu. U-Amile muhle kabi ukuthi ngavele ngimnyeke nje kanjalo. Enathi bekuyimina engimhubhayo. Nawe wazifunela. So uthini? Ngimnyeke. Skeleton ngisho njalo. Ngithi myeke. Ngobani? And And futhi lento bro code yokuthi awujoli no-ex umjida wakho. Umsangano kahle kahle. And namshayi utshela nawo wonke amantombazane amahle la eroundini. And nje uwashiye kanjalo. Manje ngoba nakho usuwashiyile. Ufuna thina sishaya ngathi asiwaboni. Eh? Ayikho fair leyo nto bra. Nawe ubukisisa kahle njengomjida. Ayikho fair. Akushuthi uchaza ukuthi sijole nawo wonke amantombazane amabi la eroundini. Ngoba phela wena wafuna. Siyeke wona la amahle ngoba nakho ama ex akho. Eh? Ibukisise kahle nawe lento baba. We out. Ibukisise kahle. Ayikho fair. Skeleton. Lento ayikho about fairness. Lento about ukuthembana phakathi kwami nawe as ubra wami. Shayi. Ngikutshela into eyodwa. Angeke ngimyeke uAmile. Finish. Yahlapha sokuqhumisa ngendi impala. Mhlawumbe ngabona ukuthi ngiserious kangakanani ngale nto engishoyo. Shayi. Mina mhlawumbe ucabanga ukuthi ngisayilwa skeleton ngo-2021. Lalela la mfana wami. Angikusabi. Angikusaba kudala. Kade amazwi akho mfana wami yazo. Ngizoqhubeka blind. Kade amazwi akho mfana wami. Ibuka ukuthi mnganani. Ngibuka ukuthi mnganani. Sengikhulile mshayi. Sengimude nakunawe. So kumele uqale ucabange kuqala uma ufuna ukulwa nami. Ngoba kuzovele kusuka impi enzima kakhulu. Shayi, Skeleton, ngihlala muni leniyenzayo? Shayi, ubhizi ulwa noSkeleton, kodwa nqaba ukulwa noSipiliyoni. Usethi nginqabile ukulwa noSipiliyoni, and namanje ngisanqaba. Shayi, kwenzakalani ngawe? Kwenzakalani ngami? No. Kwenzakalani ngawe? Wena ubungafuni ukuthi ngilwe noSipiliyoni. And njengamanje ubhizi, ulokhu ngixisha ngaye. And futhi ngikutshelile ukuthi ngeke ngize ngiyivume le fight. Until uzongitshela ukuthi kwenzakalani phakathi kwakho nomkhonto. Nawe uyazi ukuthi umkhonto uyixoki. And futhi ayikho into eyenzakalayo phakathi kwethu. Usungenza isilima boss lady. Wena ubungenandaba noSipiliyoni. Ubungafuni ukuthi ngilwe noSipiliyoni. Kodwa singeze ubone ukuthi umkhonto uthezana noSipiliyoni. Silokhu ngifuqa ngaye. Silokhu uthi angilwe naye. Usungenza isilima boss lady. Kwenzakalani phakathi kwakho nomkhonto? Cabanga ukuthi mina nawe sobabili sifuna ukuthula. Kodwa ngesikuthola ukuthula uSipiliyoni safuna ukulwa nawe kanje. Yazi. No Amile wangitshela ukuthi wena uthandana nomkhonto. Sambuza umkhonto wakhuluma iqiniso. Wakutshela ukuthi asenze lutho mina naye. Boss lady angisona isilima mina. Musacathi ngisilima. Ngiyazi ukuthi khona into oyifihlayo. Yazini futhi, cela ukuhamba. Cela ukuhamba nje singasixabene kakhulu. Uze kumina masufuna ukukhuluma iqiniso. Kwenze njani Skeleton wamshesha kangaka? Yini inkinga yakho ngempela? Ufunani Amahle? Wow. Kwenze njani Skeleton? Ngiyabona ngathi awukho right. Khona into ekucasulile indaba. Ungakhuluma nami. Please, cela ungitshele uma ukuthi khona into engakuphethe kahle Skeleton. Akunalutho Amahle, khululeka. But ngiyakubona ukuthi awukho right. Kwenze njani? Khuluma nami Skeleton please. Noma kuthiwa ngabe kumayelana nani, cela ukuthi ukhulume nami. I promise ukuthi uzohlala phakathi kwethu Skeleton. Amahle, yini ozama ukuyenza ngempela? Yazi lento yakho ungayinakile ngesikhathi sisadlala ibhola. And indlela owenze ngayo ngesikhathi ungiphelezelile, indlela okhulume ngayo. Amahle, ngiyakucela please. Cela uyiyeke yonke lento oyizamayo. Hayi bo Skeleton. Khuluma ngani manje? Amahle, anginalo uthando lwakho. Ngithandwa mina. And please, cela ungangizwa kabi. Hayi bo. Vele nami bengakaze ngisho ukuthi ngiyakuthanda. Uhleke uma kunjalo. Ngoba ngifuna lutho ezongiphazamisa no-Amina. And sengizalahlela nomngane wami umshaye. Ngenxa yakho Amina. So Amahle, ngiyakucela please. Cela uye ukukhuluma nami. Ungazokonakala. Sale kahle Amahle. Yazini, uthi ngivele ngihambe ngiyodlela amaholide ami emakhaya. Ayikho phela lento. Sengicabangile gangster love. Ngiyafuna ukuthi sishade. Ngicela ukubuza okugcina. Uneshow ngayo yonke lento? 100% gangster love. Mina ngifuna ukuba nayo impilo yami yonke. Lento asiyenze. Ngizwile ukuthi unanani uSkeleton bebeyenzile. Kodwa manje sebehlukene. Cela singakhulumi konanani noSkeleton gangster love. Angifuni ukuzwa lutho nje ngabo. Ukuthi bahlulekile ukugcina ithembiso zabo akusho ukuthi nathi sizohluleka. Mina nawe sikulento yothando for life. Forever wena gangster love. Ngicela senze lento, ngiyakucela. Okay, ngiyavuma. Asiyenze lento. Hawe ma ngiyabonga gangster love. Hawe ma ngiyabonga. Ngiyabonga gangster love. Kodwa ke kuzomele ngiqale ngitshele uSpillion ngayo yonke lento. Khona umcimbi wethu ngeke umoshakale. Manje Plate userious ngento ofuna ukuyenza? Eh? Ufuna ukubophezela kule ntombazane? Impilo yakho yonke? Impela kunjalo. Futhi ayikho into eyovimba uthando lwethu. Uweak man. Uweak. Ukingenxa yayo ntombazane. Hayi bo, mina ngenzeni? Uplastic gang. Kungenxa yayo le ntombazane le. Usho ngoba ungaboni vele ukuthi uthando lukwenza ube weak. Ha? Uthando lungumanqoba. Bethi ngizwe kahle. Namhlanje uyilunga le-plastic gang. And ku-plastic gang angiwafuni ama-weakness. Uma ubophezela kule ntombazane, nathi kibe sekuphoqa zamalungu e-plastic gang ukuthi siyamukele zilunga lethu. Ekushuthi kuyaphoqa ukuthi uyamukele. Awekho amantombazane ku-plastic gang. Amantombazane a-weak. And angifuni weakness ku-plastic gang. Seswana? Ngilalele kahle. Uma ungayivumi into esiyishoyo, kumele ukhohlwe imina kanye neloyalty yami. Lalela la. Engathi uyakhohlwa ukuthi abayilunga le-plastic gang ngoba uphoqe ukuthi belunga le-plastic gang. And ngiyakuthembisa uma kuphoqa ukuthi ngikuphoqe over and over, Akuyona into engangihlula leyo mfana wami. Uma ungiphoqa uzomele wazi ukuthi ngizokujikela mhla walahla. Kanti uma uvumele ukuthi ngibe ilunga le-plastic gang ngothando, ngizokuvikela empini zakho ngothando. Ngisacela isikhulume encane eceleni. Sipiloni ngizamile ngahluleka. Umshayi uyanqamukula nawe. Yazi namhlanje kusho ukuthi ngizohlanya. Usuhlanyisa boss lady. Ngiqinisile Sipiloni, ngiyakucela please. Cela uyeke yonke lento phansi. Yazi yazi bengitshela uzongitshela indaba ezimnandi. Uzongitshela inyongo nje kuphela. Yazi ngizokhohlwa le fight. But nawe kuzomela ukhohlwe i-reputation yakho. Ngiyiposta le video namhlanje. Sipiloni ima. Ngicabanga ukuthi khona plan esingawuzama. Khuluma. Umshayi uyangithanda ngempela Sipiloni. Ifika ukuthi ufuna ukulwa naye ngempela. Kuzomele uhlukumeze mina, hayi yena. Ngizoba naye umshayi uma ngisuka la. Then wena uma usuyafika uzofuna fight yakho. Menqaba uzoshaya mina. Nginesho lapho ukuthi uzoyithola fight yakho. Cabanga ukuthi iyona plan ezosebenza leyo. He. Wena wangitshela ukuthi akumele ngishaye amantombazane. But namhlanje ufuna ngishaye wena. Hayibo. Kanti amantombazane anjani? Boss lady, wangitshela ukuthi ungawashaya amantombazane. Ngakho-ke angeke ngize kushaya. Khululeka. Khona plan ezohlangana. Uma kuwukuthi uzokwenza izifungo noBlade, kuzomele nathi sikujoyinise kwi-plastic gang. Ngakho-ke akekho umuntu ovele abe yi-plastic gang kanjalo nje. Kuzomele uprove ukuthi ukulungele ukuba ilunga le-plastic gang. Yay! It's a hot. It's too hot. Hey! Yeah. Yebo yes. Baloza ngi-avoid yini? Kunini ngifuna ukukubona? Hawu Nkosi yami, ungixolele. Mase ngifokothile ukuthi nginentombi. Hawu! We madoda ndim now. Alala! Yeah! Wow. Baloza, kanti kuyaphi inkinga yakho? Inkinga yami? Uzothiwa nginenkinga yini? Bhodloza, ngiqonda ukuthi yindaba unganginaki vele. Sele ngaqoma nje unakazi uzongichecka. Yindaba ungafuni ukungichecka vele? All right. Simchecke ngaka right. Yebo, sithi left. Come dose. All right, all right. Oh, simphinde futhi. Yeah. Umnandi nje perfect. Hayi perfect. Mnandi wena. Wenzani Bhodloza? Ngiyakuchecka. Hey, yazini. Ngiyabona kusakuningi kumele ngikufundise kona. Wozohlala la eduze kwami ngikufundise. Woza. Woza. Yimi loyo phakathi. Yebo yes, ngabe ngibhala u4 mina. Mhm. Badloza. Mina nawe siyajola. Ekushuthi kuzomela senze njani? Sispend isikhathi together. Wazi kangcono ngami, nami ngazi kangcono ngawe. Uyangi-understanda kodwa? Oh, bengazi mina. Awubandla. Sorry ntokazi. Sengizohlezi ngikubona. Ngispend isikhathi sami nawe nami. Ngiyakutshela wena simntana kanjani. Imina nawe ufebelozi nobabalozi. Hey! Imnandi lento. Namasi. Ewe. Okay ke. Nakho kunye bengifisa ukukufundisa kona. Ukuthi kumele ungicabuze kanjani. Hawu Nkosi yami. Kanti inani indlela yami yokuqabula? Kuba ngithi nje ngiyawushaya nje ukiss mina. Angiyawubetha, ngibetha uthi ngiyawubetha. Inani vele indlela yami? Mhm. Hawu Nkosi yami, ungangizwa kabi. Ukuthi ngabe ngifuna le ndlela le ejwayelekile. Manaka. Uqonda ukuthi mina angikwazi ukuqabula. Njengoba ngishaka nje into yami ngiyayibetha, ngiyibetha, ngiyayibetha. Ukuthi mina lo wayibhodla. Ah, bhodleza ehlisa umoya. Hey, don't tell me that, don't tell me that. Ngiyakutshela mina ngiyawushaya ukiss mina. Ngabe ngizama ukusho ngiyakutshela ngihamba. Nafebele uzongimosha isikhathi. Bhodloza. Hayi, leave me alone wena. Nkosi yami. Bhodloza ucela ungahambi. Boss lady, uzongitshela kodwa iqiniso noma cha? Mshayi kanti ufuna ngithini? Ngifuna ngivume into engayenzanga. Mina ngikaze ngajola nomunye umfana ngaphandle kwakho. Futhi angisoze. Boss lady. Ngempela ngempela wenza lutho nomkhonto. Ngempela ngenza lutho nomkhonto. Please ngicela ungikholwe. Yazini, awuthi ngihambe. Ngimoshe isikhathi sami mina. Mana Mshayi mina ngisafuna ukuba nawe. Please, ngisacela sime kancane. Impela ngiyolala emoyeni. Izithukuthuku zami manje sephelele emoyeni. Impela ngiyolala emoyeni. Izithukuthuku zami manje sephelele emoyeni. Impela ngiyolala emoyeni. Izithukuthuku zami manje sephelele emoyeni. Namanje lapha ufuna accept the fight. Eh? Khohlwa sipilo mfana wami. Ngekuyenzeka leyo nto. Yeah, the game. Let's go forever. Vuma na talent. Boom. Vuma wena man. Shit. Vuma na talent. The game. Let's go forever. Vuma wena. Boom. That's all. Vuma wena. Yes. Let's go forever. Spilon. Spilon. Thatha wena. Vuma wena. Boom. Okay. Ngiyayivuma fight. Kodwa ngicela unike phansi uboss lady. Ngithembisa ukuthi angeke uzoshintsha isinqumo sakho. Eh? Spilon. I-fight i-on. Shit. Nenhlanhla mfana wami. Ngoba fathi bizwa kusasa lokhu kusayo. Kodwa ke ngiyahamba eNtuzuma sodla amaholidi lokuma Eastern Cape. Nenhlanhla ngoba ngiyahamba kusasa. Shit. Into yokuqala ngizodinga nami ngibuya uwena. Kuhleka ngoba ngikunikeza isikhathi esiningi ukuthi uyiprepare. Yazi nenhlanhla mfana wami. Take your time, boy. Prepare yourself. Ukubona kahle ngo-2025. Shit. Kalakathi. Blade. Luya. Sambeni. Yo, nayimbatha phethe nefoni ngisebenza manje. Ungalingi ubanga umsindo, ungamemezi. Uma usayithanda impilo yakho. Hawu, manje ukubamba inkunzi ngasekhaya. Ngiyaxolisa namfethu. Uwena umuntu ogcina ngimbamba inkunzi kulo nyaka. Inkunzi songize ngiyibambe ngo-2025. Hawu, asiyenze ibe lula-ke lento mfethu. Uma usafuna ukubona unyaka ozayo, letha la leyo foni. Hawu, lo mjito serious. Hey, ngisola ukuthi hawu wena man. Ngivela ngikuhawuzise ngombese mina ngoba uyabhayiza. Letha la leyo foni wena man. Hawu, ngicabanga ukuthi ngiyadlala wena. Unamanje uyaphinda lokhu usho lo hawu wakho. Eh? Eh? Angishongo ukuthi hawu mina. Ngithe hawu. Damn. This nigga is tripping, man. Usayifuna impilo yakho wena, eh? Hayi buntando mfethu. Uphephe la luyana. Manje pho bambamba inkunzi. Hayi bo, le phara lahlanya yini? Yebo. Yazi, asinyonyobeni. Okay mfethu, ngingakunikeza ifoni mfethu. Uma ungikhwazanga nje mina mfethu ngabonga. Nazo. Shayizisa. Shayizisa man. Ima mfethu, ima. Sacela ukukhipha iSIM card yami mfethu. Inenamba ebalulekile, awukwazi ukuyilahla. Okay. Make it snappy, man. I got no time. Make it snappy. Niba mufisho omkhulu madoda. Uyakhumbula wena. Madoda. Bafethu, azini umtshita simbizele umphakathi umtshita bafethu. Ngisho yena hleze bambe inkundla eroundini. Bafethu, bafethu, ngiyacela bafethu. Nami ngishaye nina-ke bafethu. Ngangise umphakathi bafethu. Ngicela. Ngicela bafethu. Ethula manje futhi. Okay. Uqinisele lo mtshita simbizele umphakathi. Bafethu, ngiyanicela. Ngangibizele umphakathi bafethu. Nami ngishaye nina-ke. Bafethu, bafethu, mina ngine plan mina. Ngiyazi into ayisabayo lo. Mina sishaya izandla zethu uyabona leyo nto. Ehe, lesimgeze. Senjani simgeze. Yasaba manje ndathi ikati libona amanzi ngiyakutshela wena. Asaba amanzi lento. What? Hayi, bafethu, ngicela ngigeze bafethu. Ngicela mina, ngicela ngizele nomphakathi bafethu, ngicela ngigeze bafethu. Hayi, abuhlungu amanzi, ngiyanicela. Azini bafethu, sigeze lento le. Asiphinde sayibone futhi masigezile. No, no. Ngabe benza. Yazini bafethu, yani ngale mgaqweni bafethu ngizonifica khona mina ngisolanda amanzi. Abuya. Hey, ndakushanela sathana. Yazini bafethu, asingawubanga umsindo kakhulu ngoba izojumpa lento le. Umjida simyeke ageze kahle. Mayiqeda ukugeza bese samgxoba clean. Samgxoba clean. Bese se clean. Uyimageze man lo. Mina futhi lo wangitshotshela iskin ngathi futhi isona lesasigqokile. Hey awubazi abantu wena. Awubazi abantu abashaya. Mina mfethu awukhunyayo mfethu ngeke phela mfethu awukhunyayo mfethu. Bafethu bafethu. Asingajumpisi. Abantu abadala bangaboni ukuthi senzani la. Akube sengathi senza umcimbi njengoba sihlale senza. Oh. Abo bafethu. Yeah, yeah. Wena par, ungena emanzini ugeze. Oh no. No. Amhlungu amanzi bafethu. Ngiyamcela bafethu. Cha ngigeze. Ngiyamcela ngcono ngishaye, ngiyamcela, ngiyamcela. Wena mususimoshela isikhathi man. Sithi geza. Ngena emanzini. Hayi no no. Geza wena man. Ngiyageza. Geza wena. Hayi. Bafethu, hayi. Abuhlungu amanzi. Ngale ngishaya abuhlungu amanzi. Geza. Yantshontsha wena. Yantshontsha. Uzomela ujeze. Ngena emanzini. Inkosi yami ngeke ngikhohlwe. Hawu iskin sami. Iskin sami. Awu Nkosi yami kinyalami. Kinyalami Nkosi yami oh ma. Kinyalami. Yeah, you Ngena emanzini. Ngamanzi bafethu ngiyamcela. Geza. Geza, musukurobho manje. Sengigezela bafethu. Geza. Engabe kwenzakalani lapha? Hayi usizo. Geza wena. Bantwana baNkulunkulu. Bantwana baJehova. Ngabe ubulwane buni benza la? Yebaba, yebaba, uhamba esontweni, ungangeni. Umoya kaNkulunkulu mawube nawe mfana wami. Yewena, azongicasula la mina, lokhu uzongifundisa oyifake la. Mfana wami, somele ukhuluma uqaphele ngoba ngale kokhona kukhona indoda. Indoda emadodeni. Huwi. Umfundisi uyagwajisa. Kuzomele niyeke yonke lento eniyenza la. Bantwana bami, Hambani niye emakini. Ningazi nenze into eniyoyisola ngayo ngakusasa. Hayi baba mfundisi asidakelwa baba. Ngifuna seyisigebengu nje kanjalo nje. Khona uyazi ukuthi wenzeni nomjito omkhulumelana. Hayi mhlawumbe akazi. Ngoba akazi futhi. Noma ingabe wenzeni, kodwa lokhu enikwenza la uphambene nomoya oyingcwele. Uma ngabe untshontshile noma ngabe uwonile, kumele nimyise emaphoyiseni. Hayi ngithatha umthetho ngezandla zenu. Yemjito, leliphakathi liyangihlukanisa nefoni yami gabugabhu. Usukhuluma into ongayingeni la. Bantwana bami, angeke nginibone nifake ehlathini. Le nto eniyenza la nizoyisola ngayo ngelinye ilanga. Mfana wami, hey, umjito sibiza abantwana bakhe. Efethu, leke sizwe ngawe thina, yazi. Ngitshela ngathamba ushumayela lesontweni, usuke la. Fundiswe fake lo. uNkulunkulu baba, ngicela ukungalingeki. Ngicela ukungamshayi lo mfana. Ngisho noma ngithuka, ngicela ungiphe amandla okubekezela. Hawu, hayi baba fethu. Lathula manje. Na upheswa myeka lomjita. Ngenxa lomfundisi mbumbulu lana. Kamera. Hawu. Ushawa ginqika. Kamera. 2 4 5. Hawu. Ngishaya ngabona ingilosi. Amen. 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 Bantwana bami, ayisekho lento enizele la. Hambani emakhaya. Hey, mfundisi. I will serve you, Lord. I will worship you. I will praise you more and more. I will serve you, Lord. I will worship you. Mfana wami, kulezi ndlela oyihambayo kunobumnyama obhekene nabo. Kodwa ngiyathemba ngelinye ilanga uyoguquka. Ngiyathemba ngelinye ilanga ukubona esontweni.